Zithibelene KwaZulu Natal njengoba umkhonto wesizwe ubhuquzisa inkatha kanye ke neANC ngevoti selokhu kuqaliwe. Nganza kwethu anginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ungenzele iqiniso ngokungeseka ungicofa subscribe maqedwe bale video wenza isiqiniseko futhi sokuthi ke uyalike bese ke ushiya ukuphawula kwakho kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu udaba namhlanje okanye udaba engizengalo njengamanje luthi ke kuyonakala okanye ziyakhala KwaZulu Natal njengoba umkhonto wesizwe umuka ke nevoti kuma result aqedwa kubheka njengamanje ngo 2:30 okama result ke uzowabona ke mangabe ke ivideo ke iqhubeka. Indawo ke kwaZulu Natal bekundawo ke yaziwa njengendawo ebangwa ke iANC kanye ke nenkatha, kanti futhi inkatha bekuyiyona ebibusa indawo eningi okanye ke izindawo eziningi ezingale kwaZulu Natal. Kodwa ke kulokhu izinto ke zishintshile, kubonakala sengathi umkhonto wesizwe usuthatheke indawo yenkatha waqede futhi ke wahlehlisa noANC wayombeka le kude njengoba kuzobona kulama result azovela la igebe likhulu kakhulu. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ke sibheke undaba singaye ngicela ukuthi sibheke unational kancane emaqembeni nje awu4 aphezulu. Njengamanje ke sekuqedwe indaweni ezo 4755 eseyibaliwe kusele eindaweni sezizonke ezo 23293. Iqembu ke lisahamba phambili kuseyuyena ANC njengamanje uzohlanganisa imillion. Iqembu number 2 kusaseyuyena uDA yena ke uno half wemillion, bese kuthi number 3 uEFF 192000, number 4 umkhonto wesizwe 175000, bese kuthi number 5 PA 89000, inkathanka iunumber ke 6 yona ngo 42000. Kubukeka sengathi ke impi ikhona okanye umbango ukhona lapha naphakathi kweEFF kanye ke nomkhonto wesizwe ku position 3 okwamanje iwona ama position nje kuphela ngibone ngathi ke anombango. Bese ke sibheka ke KwaZulu Natal ukuthi ke izinto zimi kanjani njengoba njengamanje sekubalwe ezindaweni zo 551 sezizonke indawo zakhona zo 4974. Unumber 1 kanti ke KwaZulu Natal umkhonto wesizwe ngo 92000 ama votes, bese kuthi number 2 kube iANC ngo 45000 ama votes. Futhi ke uANC uno half wama vote omkhonto wesizwe. Number 1 umkhonto wesizwe 92000, number 2 ANC 45000, number 3 inkatha 41000, number 4 DA 22000, number 5 EFF ngo 5000. Kubonakala sengathi EFF idobhe kancane kakhulu KwaZulu Natal, kodwa ke umbango ke usaqhubeka ke basabala ke namanje akukapheli. Njengoba ubona ke njengamanje screen sakho imap ke le ekhombisayo ukuthi kule ndawo kanje iqembu elibusayo ileli, kule ndawo kanje iqembu elibusayo ileli. Lezi ndawo ke zimhlophe ilezi ndawo ke ezingakabalelwa. Kushuthi ke kusazobalwa ke lezo indawo asemaningi kakhulu kama votes angakabalwa KwaZulu Natal njengoba abantu ababhalisele ukuvota kule ndawo bengaphezulu ngiyacabanga ukuthi bangaphezulu kwegidi ezintathu. Nganza kwethu kune video elandelayo njengamanje ngicabanga ukuthi ke uzoyithokozela njengoba nibona ukuthi ke ama result ahamba kanjani. Alikho iqembu elikwazi ukuthola 50% wesupport. Ngiyeke ngenze research ukuthi ke mawukuthi alikho iqembu elikwazi ukwenza 50% wesupport kuyaye kwenzeke kanjani ukuze ke kukhethwe upresident. Ngebeke sengithola ukuthi akazi ukukhethwa ngokuthi uthole ama votes amaningi, kepha kubeke sekuyiwa eParliament kuthathwe ke ama candidates awu 400 alungele ukuthi angene eParliament, bese ke bona ke bevotela ukuthi ke kuzoba ubani lo ozoba ke upresident. Kodwa ke information ephelele ngizoyichaza kule video elandelayo engicela ukuthi ke sidibane kuyona. Ngiyabonga.